Siyabonga kakhulu ukwamukelwa kwamaphumulo egameni lenkosi Jesu Kristu. Haleluya. Kulesi sikhathi bazothathela abafundisi abazosibingelela abawu-5 ababhala uthi 5 egameni lenkosi kaXolisa abhaliwe uthi 5 to 5 minutes. Haleluya. Yazisho umthuba. Haleluya. Umuntu esefike phambili uzosho ukuthi ubani igama, ubani isibongo, uvela kuphi indawo. Egameni lenkosi Jesu uzocula beze ngaphambili abazozibingelela befundisa egameni lenkosi Jesu. Amen.